Scan and QR code winner 25 rand. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavanzo TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 0, CS Galaxy 0. I'm Chopa fan, my brother kama wanu phuma kuphi? Marethi ngiphume enkomazi emzinti. Uthini futhi? Ngidisappointed kakhulu ngebadlali bethu ne. Yeah. Bangiphoxe kakhulu Schipo. Khala futhi. Angifuni ukungasho bangiphoxe kakhulu. The likes of Inasho Miguel. Yeah. Abendilutho what Silva nje. Awathi ukuthi wafunza apho kutrap. Basayinelwe. Usayinelwe yini lo muntu? Inkomo kufanele usunike mina emakhokho. Utsangendeni Schipo. Phendula mina Schipo. Nawu inkomo. Hayi Schipo akisho ukuthi ngiyinkomo ngithi kufanele usunike mina emakhokho. Example Schipo. Okay siyahamba siya lapha emuva lapha Inasho Miguel. Yeah. Oh, akunamuntu lapha. Akunafoko lapha Schipo. Schipo ashintsheni. Yeah. Wayengangena imsimango. Wayengangena imakhathi. Simbo. Yeah. Sifokubona bokumigwela. Migwela akashintshwa ku line up. Uhleza ku line up. Favoritism. Siyabuya siyahamba siya iKotaro. iKotaro bekufuna ngabo ku line up lapha. Siyamkhulu. Kunabo Da Silva. Akakwathi netrap ufana nami nje. Ndoda. Usho kuthini? Siyahamba ke siya ku Hugo Bruce. Uselecte isquad se line up. Sepirates. Akuna Kaizer Chiefs lapho. Kanjani? Kanjani? Uma kungana Kaizer Chiefs asikhulumi kakhulu. Imatch eqala ngibonile ukuthi kuthandi babite basibodlana eMexico. Mexico all the way. I'm friendship with the Mexico. Uzohamba neMexico. Nakajani Schipo. South Korea son. Mngani wami son ngikhula naye. Ngikhula naye son. Schipo. Khosi. Angeke uhambe nebafana le. Yini leyo? Uyo favor iMexico. Yini bafana. What is that? The national team. National team yakuphi? Hayi. Mfundisi. The national team now. Man of the match. Ngokwami. Bathathe favoritism. But ngokwami. Nginika the one and only. Ngeke Schipo. Although ana 10 minutes. Umuntu la ngimpressile mina Schipo. Look man. Batman. Schipo. Thank you Schipo. Scan and QR code winner 25 rand.